Hi there, Sanmunani Molweni. Welcome to this channel. For you here, please subscribe before the end of the video. If returning, thank you for love and support. I appreciate you. Mayeni ubuyile, Mayeni ukhona uthi mhlambe izinto angeke zisalunga or ngeke zilungiseke. Ubuzile-ke umacele kubaba Mseleku ukuthi wayeqonda ukuthini mayethi abahambayo makuphela season 5. Uthi ubaba Mseleku akafuni kube khona ozizwa ngathi ucindezelekile or kube khona omcontrolayo izinto ezifana nalezo. Uthi yena uyazazi ukuthi as umyeni wenza kahle into nje ebaxabanisayo namakhosikazi indaba ka-number 5. Kukhona konke okunye uthi wenza kahle. Angazi-ke ngoba into eshiwo uMangwabe noMayeni iyaphambana naleshiwo ubaba Mseleku ukuthi as umyeni wenza kahle. Zikhona izinto uMangwabe akhalaza ngazo, zikhona izinto uMayeni akhalaza ngazo. Kusele uMakhumalo noMacele ngoba bona babukeka bengenayo inkinga nokuza ka-number 5 noma ukuba khona kuka-number 5. So uMayeni ukhona uthi umile kulento le abeyisho ku-season 5. Mina into engiyishoyo uMayeni nje naye usedlala inganekwane yasikhohlisa because mawubuyela kwiy'thombe zabo ezindala uyalibona leli kude lishow baba Mseleku. Ngizifakile la ukuthi zikhona nje ziningi. Ngayilandela futhi-ke indaba yabo ngayibona la ngelanga lomshado. Angithi makuvela umshado kaMayeni no wathi uMacele barenew ama-vows. Ngaleso sikhathi uMzansi Magic wachaza indaba yothando labo, their love story. Kukhona futhi nala kuma-interviews amaningi enziwa baba Mseleku esho ukuthi unumber 2 manje ngoba phela akasekho lo omunye umama wahlangana naye kuqala. Ikhona enye ividiyo engeke ngayifaka esho ukuthi bathandana besebancane. So ngase ngiyihlaziya-ke lento yami ukuthi hayi uMayeni ngesikhathi eshiwo baba Mseleku yilesi sikhathi lesi engicabanga ukuthi abantu abaningi mabe-experience i-break up years later babuka leyo nto eyenzeka behleke because mawula ko-18, 19, 20 uyakwazi ukuthi uhlukane nomuntu ukhale ngaleso sikhathi ngoba kusuke kuyinto ebuhlungu phela ngithi yintsha naye mangibheka kwakungaleso sikhathi esayingane esamncane. So into eyenzeka kwaze kwafika ukuthi ubaba Mseleku uyashada, yena akasekho ngoba baphambanile ngalento esifuna ubaba Mseleku. Ngalesi sikhathi sokuthi uprocessa-ke yena ubuhlungu nani engibona ukuthi akwenzakalanga nanokuthi-ke shuthi wazi ukuthi soulmate yakhe ubaba Mseleku nomkhulu futhi wayibona lento ngoba masilandela kwishow umkhulu wathi uMayeni akadedelwe eyoshada nobaba Mseleku angene kusona isithembu nakuba ifamily yabo ingahambisani nesithembu 100%. So ameseyithatha le decision wahlala nayo kwaze kwaphela iminyaka ewu-20 ngoba uma ungabheka isikhathi abahlangane naso kukuthi nayinto engiyibuzayo eseceleni. Abantu abathandanayo mase beyahlukana unyaka noma emibili noma ewu-4 le minyaka nihlukene nenze njani niyayibala? Ngake ngayizwa lento kwenye i-radio station bekhuluma ngayo ukuthi laba abathandanayo bephinde behlukane bephinde bebuyelane mase bebala-ke iminyaka bendawonye bayayibala yini le behlukene. Angazi noma umbuzo wobulima yini lo noma nje ngiyaniphaphela kodwa ngifuna ukwazi because kade ngibuka nala uMayeni nobaba Mseleku baneminyaka eminingi edlula ekaMacele bendawonye kodwa kulo abahlukaneni ngawo-ke bawenze njani noma bahlukananga phela mase sihleba ngoba ikhona i-evidence masenza ama-calculations nje nathi sesiqina-ke sesingena ey'ndabeni zabantu ngathi hhayi kuneqiniso elingaphelelanga ngoba phela uma kwakuthi lana manje bathini abantu la lamanzi eme khona aphinde ayasha. Hhayi mina ngibona ukuthi asha laphaya ngoba i-evidence ikhona kodwa asikho-ke ey'ndabeni zabo si-enjoy ishow and
nezinto ezinhle ezibehlelayo sihlezi sibabongela nakwishonjweni bese besenzela inganekwane siyabuka kuphela ngoba isi-addictive ishow yabo. Okunye-ke sikulindile-ke ukubona-ke ibhizinisi laMayeni i-fashion collection le yakhe ade beyenza-ke iyiphi le ndawo abajwayele ukwenza kuyo imicimbi ngiyikhohliwe, kodwa sizobona-ke iy'ngubo ezinhle. Laba abafisa ukuthi bethenge ukhona kwi-Instagram engicabanga ukuthi ila othola khona i-information ukuthi u-order kanjani kuphi, kodwa ngezwe ukuthi ibhizinisi leli li-operator online. So komunye mhlawumbe othi ngifuna ukufika kanjani kanjani engisakuthole phansi ukuthi li-operator online ibhizinisi. So if ufuna order usungathola if kune-WhatsApp number or kunenye indlela yokuthi wena ufuna uku-order imuphi usize o-available, yonke leyo nto leyo kwi-Instagram kaMayeni. Okunye-ke engathi kusayinto nje eyenza ukuthi ngihalele ukubuka ishow, hayi, uMakhumalo noMembeso. Futhi ngicabanga ukuthi nje kusayisona sizathu esikhulu uMakhumalo noMembeso wakhe nokubona ubaba Mseleku ebhonda noSne bekulungisa indaba yaSne ukuthi ufuna i-driver's license, Umpumelelo ney'ntombi zakhe. Ngifuna ukuzwa ukuthi uMayeni uthini ngalokho because ubaba Mseleku already siyazi ukuthi ukuphi nalowo mqondo wesithembu sengane. Mangabe i-graduation yakhe, yes, angazi noma bazosebenzela. And then u-20 years kababa Mseleku noMacele, i-anniversary ceremony, i-celebration yakhona. Ya, izona izinto engicabanga ukuthi zizoba mnandi. Okunye, hayi bandla ngeke. Leya number 5 phela nangu uMakhumalo ethi yena uMakhumalo ongaziwa. Kade ekuqaleni ehlangane noMacele bezoxoxa wathi akaqala ukuzwa indaba kaMakhumalo. Manje usebuya uthi uMakhumalo ongaziwa, like akakaze nje a-existe lo Makhumalo. Ubaba uMseleku uyamkhanda ekhanda lakhe, asisazi-ke, asisazi. Ngishiye lana-ke, ngithemba ukuthi ni-right. Thank you so much for your love and support. I love you and appreciate you. Bye-bye.